So ngaleyo ndlela leyo bafethu ngicela kakhulu ukuthi abantu bangalekhe besaba. Wena uthi ukhulele esontweni noma ulandela isonto, wenza izinto ngesonto, woza uyathola ukusizakala. Sivula iBhayibheli leli wena okholelwa kulona, sikuvulela amavesi sikutshela ukuthi enze 1 no 2, khanyisa amaladi, khanyisa izinto zakho, izinto ozoyibona ngamehlo. Makufika leyo ngelozi kuwena ebusuku le, ungabaleki, musana ukubaleka bafethu. Ithongo liqhamuka ngeindlela ezingafani kumuntu maliza kumuntu, qhamuka ngeindlela ezingafani. Baqhamuka njengento ezinyoka, baqhamuka njengento ezisilwane beza kuwena. So uyabaleka ke manje wena, uyabaleka. Lento lethi sibusise kuwena, bhekana nayo lento le, khulume nayo ikulethele izibusiso, ishintshe impilo yakho. Khona izinto esizenzayo bafethu engathinta umuthi. Wena usebenzisa amakhandlela, usebenzisa izinto ezithile sokutshena zona ezikhona ngisho ekitchen wakho, ikhona lezo zinto lezo uzenze ikhanyisa impilo yakho, ishintshe impilo yakho. Ikhona bafethu izinto ezikhuphula amandla, abantu sebekhuluma igama elikhulu isithwalo bese beyasaba, abantu bayabaleka. Ikhona izinto ezishintsha impilo yomuntu, bungekho ubungozi, ingekho into ethinta impilo zabanye abantu ebhekene nawe kuphela leyo nto leyo. Khona izinto ezamaringi, faka amaringi ayodwa, iring maningi. Uyakwazi ukuthi washintshe ngendlela ofuna ukwashintsha ngayo leyo nto le, ikhanyisa into zakho. Ungathi uma wenza izinto uthinta izinto abantu beyinqabe beyiphike bethi hey awume kancane. Kufanele ukuthi uma ungena endaweni izinto zakho ivuleke ikhanye, ngoba unogazi uyathandeka. Sisondisa izinto ezinjalo, siphakamisa izingilezo ezinjalo empilweni yakho, izinto zakho uyibone ngamehlo. Uma wenza izinto ivuleke ibonakala izinto zakho bafethu. Anisukume, ikhona izithwalo engasiyo inkinga esiyifaka egazini, sihambe sokugeza olwandle, sikufaka isithwalo, sihambe sokufaka isithwalo emfuleni. Akusinto eyinkinga leyo, sikufaka inhlanga, hayi into ezokuphakamela ikuneze inkinga. Ufike ekhaya sikugeza sikufaka inhlanga, ayikho into eyinkinga lapho. Khanyisana izinto zenu, kunabantu enihamba nabo, kunabantu enenza izinto nabo, nenza into eyodwa kodwa ngasonke isikhathi lo muntu uyaphumelela. Ucabanga ukuthi wenzakani? Uyahamba mfethu ayilungisa impilo yakho, umuntu afike simsize simenzele izinto zakhe. La ungqongqoza khona, la afuna ukuthi iminyango ivuleke khona, ivuleke iminyango, uzenzeke izinto zakhe. Qhubeka impilo, phila kanye awuphili kabili. Lesithembiso sokuthi mhlawumbe khona izwe elilandelayo, ngeke uthi uhluleke ukuphumelela la ucabanga ukuthi uzophumelela ezweni elizayo. Ubani useke waya wakubona lokho? Asiphiki ukuthi kukhona, kodwa uNkulunkulu ukulethele la ngesizathu. Musu ukuthi mawulawe emhlabeni ucabanga omunye umhlaba. Phasa izinto kuzona njengamanje ukuze ukwazi ukuphasa kulezi ezilandelayo. Ngeke uthi uhlulwa yilento uNkulunkulu akubeke kuyona njengamanje ucabanga ukuthi uzophasa kwelandelayo. Ayikho imlingo la, sithatha into indalo kaNkulunkulu siyisebenzise, siyifake egazini lakho, uphile, ishintshe impilo yakho, sikuxhumanise nethongo lakho, sikuxhumanise nesidalo esikuwena ngaphakathi. Ingakho izinto bafethu uzenzeka ngendlela ezenza ngayo. Ezinye izizwe azilahli izinto zazo, yithi nje labantu abansundu abalahli izinto zabo. Ezinye izizwe ziyawenza amasiko azo, ziyazenza izinto zazo. Yezwa le nto leyo, izinto zabo ilunge, bashintsha, bahambe belandela ezinye izinkolo abangazazi. Asiphiki, uma ufuna ukuthi ukholwe uthandaze, kwenze lokho. Ayikho inkinga, oza kuthina sekusize thina, uhamba uvula iBhayibheli lakho uthandaze, wenze lokho okwenzayo. Uma uthi awufuna umuthi, woza sokusiza sikwenzele okuzoqondana nawe. Bafethu aniphakama, nisukume, nishintshe impilo zenu. Ungafika emhlabeni isimo sakini sibhede uphinde uhambe, isimo sakini sisabhede. Yini oyenzile kanti wena emhlabeni? Yini umsebenzi wakho? Bafethu aniphakama.